Madunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa zami ngifisa sibuke kule ncwadi abasinika zona kuba
sibuke lemfihlakalo yezwi liba inyama. Uma uya encwadini yamaHebheru sahlo sokuqala ivesi yokuqala, ngendlela eyiningi uNkulunkulu wakhuluma endulo kokhokho nakubaprofethe. Bengifisa ukuyiguqula lento ngithi selokhu kwabakhona uNkulunkulu usakhuluma kuthina ngendlela eyiningi njengoba ayikhulumile kokhokho bethu nakubaprofethe. Ngifuna ukuthi uNkulunkulu usakhuluma, akayekanga ukukhuluma. uNkulunkulu ukhuluma kuthina ngezigameko ezihlukene. uNkulunkulu ukhuluma kuthina ngama-experiences ahlukene. uNkulunkulu ukhuluma kuthina ngabantu. Kunezinto uNkulunkulu ayivumelayo ukuba zenzeke ngoba nakhe esafisa ukukhuluma nathi. Lo nyaka ube yinto ehlukile kubantu abaningi. Abanye kube unyaka abezwe ubuhlungu obumangalisayo. Abanye balahlekelwe izihlobo zabo, balahlekelwe ababathandayo, balahlekelwe imisebenzi. Abanye babuka ukuphela konyaka, bakhumbula izinto ababethe bazozenza, babuka izinto abazenzile, babuka izinto abangazenzanga. Akuve kulula ukudikibala, akuve kulula nokuzibuka njengesehluleki, akuve kulula nokulahla ithemba, akuve kulula nokubuza ukuthi ngisazabelani. Kodwa bengifisa ukuthi kuwena noma isimo sinje, kodwa uNkulunkulu akakayeki ukukhuluma nathi. Bengifuna ukuthi noma isimo sinjena, kodwa uNkulunkulu usayivakashela impilo yakho, usakhuluma nawe, usaxoxisana nawe. Mhlawumbe umbuze kumele ngiyibuze wona, ngiyakwazi ukulalela. Mina muphumela ngaphandle, bangakhuluma abantu, bamemeza abantu, benze konke abantu. Mabengakhulumi nawe, kokunye awulaleli ngoba vese abakhulumi nawe. Khona inkonzo evukayo kumina uma uSamueli elele endlini yokukhuleka, izwi likaNkulunkulu lingakambulwa empilweni yakhe. uJehova uNkulunkulu uyamemeza uSamueli, avuka uSamueli, agijima ku-Eli athi, Nkosi ungibizile. Athi u-Eli, mfana wami angikubizanga. Aphinda ambemeze, abuyele emuva athi, mfana wami angikubizanga. Ubani okubizayo? Ubani okhuluma nawe?
ayivezayo uThixo empilweni yakho. Bobona umuntu ethi laze langimele sele iphupho. Asengiloku ngiphupha iphupho elilodwa sekuze kwaba kathathu sambe singalaleli ebese bethi abanye kade simtshela kodwa kalaleli. Yini lena uNkulunkulu ayifunayo kuwena? Yini lena uNkulunkulu afuna nikhulume ngayo? Kwesinye isikhathi omunye umuntu uthi ukhuluma naye kodwa kuyayalusa, kodwa ubhizi, kodwa akanaso isikhathi. Ifisa ukunibonga namhlanje nize emiseni likaKhisimusi. Ngesingisi bathi uChristmas. Angithandi igama likaChristmas, but ngithanda lithi Christ Mass. There's no Christmas without Christ. There's no Christmas without Mass. Bavama ukuthi Merry Christmas, M-E-R-R-Y, bengifisa mhlawumbe ngithi M-A-R-Y, because there's no Mary without Christ, there's no Christ without Christmas. Ngiyabonga ukuthi nizile emkhosini wengane ezalwayo. But also kunale nkonzo engibona uNkulunkulu esibizela kuyona, inkonzo yokuthulisa imimoya. Ngoba ngikwazi umuza uthini uNkulunkulu uma kunomsindo emadlebeni ami, uma kunomsindo engqondweni, uma kuliwa enhlizweni yami. Ngiyamthanda uDavid ehubeni lakhe athi thula wazi nginguThixo. But the better translation ayisho nje ukuthi thula, it's more of a command. Ake uthule, be still, yazi nguThixo. Kuyavuka kumina uJesu elele emkhunjini, kuvuka iphithiphithi, kuvuka amagagasi, kodwa yena uthi bafundi thulani sengikhona. Mhlambe lona uKhisimusi wokuqala owugubha umzali wakhe akasekho. Mhlambe uKhisimusi wokuqala lona owugubha umntanakhe akasekho, othandwa inhliziyo yakho akasekho. Yavuka kumina lenkonzo eyenziwa uJesu uma uJudas ethi unless ngifaka izandla emanxebeni ami neminwe yami ohlangothini angisoze ngakholwa. Thandwa zami, uKhisimusi awukho kuma-mall, Khisimusi awukho ku-TV. Khisimusi is also a time to be vulnerable with God. And so uJesu uvula amanxeba, and uJesu allows uJudas, athi Judasi, athi ngithinte la ngilimele khona, athi ngithinte la ngibhlungu khona, ukuzibone ukuthi ngisekhona. Abanye bethu mhlambe we're gonna have Christmas all alone. Asikwazi ukuvakashela amakhaya. Mhlambe xatshelwe ekhaya. Mhlambe hlala kude namakhaya. Mhlambe sengihlala ngedwa ngiyinhlwa. Ungaba sendlini egcwele bonke abantu bejabula bethi Merry Christmas, bephana izipho, kodwa enhlizweni yakho akukho ukuthula.
And so Christmas is also a time to come home to yourself. To realize ukuthi iminwe ayilingani kanjalo ney'nsuku ayifani nempilo umaguqa uguquke. Kunegama engilithandayo namhlanje uNkulunkulu ukhuluma kuthina ngendodana yakhe. Kismusi isikhathi sokubona uNkulunkulu edala icebo elisha ngempilo yakho. It's a time of renewal. It's a time to start all over. Khohlwa ukudala. Ungakunaki okungenzekanga. Phokophela. Uthobhala isililo sikaJeremiya athi wena osusindile esikebheni athi baleka ungabusama usiyoqasha embhoshongweni. Sewuphelile u-2022. Mabusakhala. Nosizi lwakhona, only 6 more days and it's over. Start again. Don't cross over ney'nhlupheko zanganeno. Ungavumi. Kunenkonzo esizoba nayo ngomhla ka-31, the crossover session. Kunenkonzo esizakuyenza ngomhla ka-31 la ethi uJakobe ekhona ethi angikwazi ukukudedela, angikwazi ukuyoqala kabusha nomnewethu ungangibusisanga ngingayishiyanga insila yanganeno. Ungangeni ku-2023 nensila ka-2022. Ngomhla ka-31 kuzoba khona isession la sithi Nkosi ngicela insila yangala isale ngala, ngicela isibusiso sangala sizongihlangabeza ngoba ngokwami angikwazi ukuyiyela. What does Christmas demand of us? Methembe. Igama likaYise nendodana nomoya ocwebileyo.